Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando okubingelelayo, indlalifa yezulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo ngokusipha usuku oluhle kangaka. Kuyintokozo enkulu eyisiphansi phezulu bazalwane. Nama-appointments akhona la. Nangu umhla ka-10 June uyasondela. Uyasondela umhla ka-10 June. Wasondela umhla ka-10 June. Hayi, angidlule lapho. Sibheke-ke izwe esilifundayo abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku-verse 22. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to verse 22. Ngiyacela ukuthi ngikhuleke singakalifundi izwi. Masiguqeni-ke indlalifa zezulu. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyabonga. Nje ngokusidala sibe khona, siyabonga. Ukuthi wasidala wasenza abantu, namhlanje silalele le nkonzo. Kwakungenzeka ngibe inkomo, kwakungenzeka ngibe imbongolo, njengoba ngiyiyona kumoya. Kwakungenzeka ngibe yinja, kodwa wena Nkosi wangibona ngifanele ukuba umuntu. Ngiyabonga kakhulu ngalokho. Abanye bayakusola ngezinto abayizo. Abanye bayakublame bathi Nkosi wangenzelani ngawumuntu wesilisa. Bazenza amantombazane kwabanye abantu besilisa. Abanye bayakusola Nkosi wabenzelani abantu besifazane. Bazenza amadoda kubantu besifazane. Okubi kakhulu abanye bayazilala. uNkulunkulu wethu nomusa. Siza kuwena sibonga ukuthi usenza abantu, wasipha ingqondo yokuhlukanisa nokwazi. Kunjalo abanye bavumela imimoya yobulwane. Inja imazi usiswayo, imazi unina. Ayazi indodana yazi lutho. Mase kufika isikhathi sokulala zokuthi izikhwelane ziyakwenza. Kodwa khona abantu besilisa akayazi ingane yakhe, ubona intombi. Umuntu wesifazane akayazi ingane yakhe, ubona insizwa. Isihlobo sibona isihlobo, ukungcola Nkosi, amanyala. Abona uDavide endlini yakhe engcwele, siyawabona manje. Nkosi zwelana nathi ngiyacela. Buyisela ubuntu, phuma ubulwane. Vusa unembeza kubazalwane. Abanye benza lezi zinto bama phambi kwabantu bazothi umoya ongcwele uthe bemhlambalaza. Abanye benza lezi zinto bama phambi kwabantu bazoprofeta bathi uNkulunkulu uthe. Nkosi siphile esizukulwaneni esimbi. Ngiyacela wehle ngomlilo wakho. Nkosi ushisa amabibi. Siyabubula, siyakhala sithi Nkosi koze kube nini ungasiphindiseleli kulaba bantu na. Koze kube nini Nkosi singambulwa njengabantwana bakho na. Ngoba ushilo ezweni lakho wathi inhlupheko zesikhathi samanje zisebenzela inkazimulo yambulwa kithi. Nkosi siyabonga kakhulu ukuthi singabantu. Wathuma uJesu safanela izulu. Wasenza salifanela singalifanele. Sasingesona isizwe. Sasingena uNkulunkulu, namhlanje siyisizwe singcwele. Abantu abazuziweyo ngegazi lakho. Abantu abakhethiweyo. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Dumo silinikeza wena. Lukufanele lungolwakho. Izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Siyabonga Nkosi ukuthi inkonzo yokuvuma izono kulabo bakhethileyo yambulile bayibona. Ngikhulekela laba abangayiboni nabadukiswayo. Nkosi sisizwe uzivula amehlo. Ngiyacela ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Iba nathi-ke kule nkonzo ubusise lona loyo lalele. Ngiyakhuleka ngoJesu Kristu inkosi yethu ngiyacela. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Udumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. UnguJesu izolo, Jesu namuhla, uJesu ngunaphakade. BaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya 22 masifunde. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyambonga kakhulu ngokusisiza sibusise ngobaba uJali osifakela iy'nkonzo zethu ku-YouTube. Siyayibona imiphumela ka-YouTube yaqhamuka. Khona sebeqalile bayangithinta bacela ukungena ekhaya lezwi ngenxa yenkonzo zika-YouTube. Siyambonga uNkulunkulu, uyazi ukuthi wenzani. Kusho ukuthi sesiyabuka ukuthi ikhaya lezwi alisezona lezi nombolo esihlale sikhuluma ngazo. Njengamanje linabantu abawu-4,800. Kodwa masingabala u-YouTube nabanye abamanye amagroup enibathumelelayo, seseqile 5,000. Ngesibindi nje seqile manje. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu awubusise umndeni wakwaJali ePitoli, abagcina abalondoloze. Siyabonga kakhulu ngabo. Sisenkonzweni zokubonga nokudumisa uNkulunkulu. Amahubo 103 verse 1 and 2. Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Engabe okungaphakathi kwakho kwenzani? Engabe okungaphakathi kwakho wakudlisani noma ukudlisani noma ukuphuzisani? Verse 2. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Kulezi insuku-ke sikhuluma ngey'ngilosi. Noma izolo singayithintanga kangako noma siyithintanga nhlobo angisakhumbuli. Kodwa sikhuluma ngey'ngilosi ukuthi zokuhlangabeza zikuthathe zikuyise ekhaya. Azikuhlangabezi ngoba usuye ekhaya kuphela. Ziyakuhlangabeza noma ubhekene nenkinga. Ziyakuhlangabeza azithume ubaba ezulwini ngoba izithunywa. Athi hambani nekusibanibani ubhekene nenkinga. Hambani nekusibanibani nolwa izimpi zakhe. Athi uyoziyaleza zisithwale. Uyoziyaleza singaqhuzuki ngonyawo etsheni. Ngesikhathi uJakobe elungiselela ukuhlangana no-Esawu, uNkulunkulu wathuma iy'ngilosi zakhe zamhlangabeza. Oyaba khona abantu ababusisiwe kuhlangatshezwa izingilosi. Usekulo mhlaba ngisho ezulwini. Vula uGenesis 32 lo verse 1 no verse 2. Genesis 32 verse 1 no verse 2. Lithi uJakobe wahamba indlela yakhe. Isihloko sakhona uJakobe uyazilungiselela ukuhlangana no-Esawu. uJakobe wahamba indlela yakhe. Izingelosi zikaNkulunkulu zamhlangabeza. Verse 2. uJakobe ezibona wathi lokhu kuyibandla likaNkulunkulu. Waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iMahanayimi. Sezake zakuhlangabeza nje wena iy'ngelosi. Usuwakwazibona zifika kuwena. Kwesinye isikhathi awunakuzibona ngamehlo kodwa uyufila. Ngoba baningi abanathi kunabakanye nabo. Washo njalo Elisha etshela inceku yakhe uGehazi wathi baningi abanathi. Wathi inkosi Jehova ke umvula amehlo. Wavula amehlo wabona inqola zomlilo zimhaqile u-Elisha. NoJakobe bamhlangabeza ezilungiselela ukuhlangana no-Esawu. Ezilungiselela ukuhlangana nomuntu omzondayo. Umuntu wamsongela wathi uzombulala. Kodwa mawulalele kahle waxoxa noNkulunkulu. Wenza iZaga 16 verse 3. Ginqela kuwo umsebenzi wakho. Uzoqondisa imikhondo yakho. Uzohlangatshezwa izingilosi. Awucabange ukuba kazange axabane no-Esawu. Kuba kazange abaleke laloba khona nethuba lokuhlangatshezwa izingilosi. Ziyamhlangabeza.
iy'ngelosi. Hhayi ngoba ziyahlangabezana bangcwele. Mase zikuhlangabezile kuthula umoya, kuthula yonke into ngoba sezikuhlangabezile. Zikuhlangabeza ngisho udelelwa, mntwana kaNkulunkulu, ubukelwa phansi, uthukwa ngenxa yegama likaJesu. Ziyakuhlangabeza ingelosi. Washo njalo phela uJesu kuMathewu 18:10. Wathi bhekani, ningadeleli namunye kulaba abancinyane, ngokuba ngithi kini izingelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Iy'ngelosi zalaba bantu. Musuyihleba inceku kaNkulunkulu. Musuyidelela inceku kaNkulunkulu. Musukhuluma amazwi angalungile ngenceku kaNkulunkulu. Musukwenza into ezokuxabanisa noNkulunkulu. Ngoba iy'ngelosi zabo abantwana bakaNkulunkulu zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Ingakho uJesu ekhala ethi okhubekisa bemuni kulaba abancinyane abakholwa yimi, kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxe entanyeni aphonse azikiswe ekujuleni kolwandle. Athi maye kulizwe ngenxa yezikhubekiso. Ungabi ingxenye yezwe. Musukhubekisa. Khubekise ngolimi lwakho. Khubekise ngokugqoka kwakho. Khubekise ngokwenza kwakho. Uthi uJesu maye kulo izwe. Ngokuba iy'khubekiso kumelwe ukuba zibe khona. Zimele ukufika. Kepha maye kumuntu esiza ngayo isikhubekiso. Maye kumuntu esiza ngayo isikhubekiso. Aze aqhubeke athi-ke phuma isandla sakho sikukhubekise. Kumbe unyawo lwakho kunqume ukulahle. Kungcono kuwo ukuba ungene ekuphileni uyingini noma uyinyonga kunokuba uphonswe emlilweni ophakade unezandla zombili nezinyawo zombili. Noma iso lakho likukhubekise, likhiphe, ulilahle. Kungcono kuwe ukuba ungene ekuphileni uneso linye kunokuba uphonswe esihogweni somlilo unamehlo amabili. Bhekani, ningadeleli namunye kulaba abancinyane, ngokuba ngithi kini iy'ngelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Ngokuba indodana yomuntu ize ukusindisa okulahlekileyo. Hhayi lokho kuzele uJesu emhlabeni bazalwane. Kuzele ukuzosindisa okulahlekileyo. Ngakho-ke ningadeleli namunye. Ngisho namunye kulaba abancinyane. Wenze laba abancinyana begcine bebancane kakhulu. Bazalwane, sine-challenge la. Sine-challenge. Qaphela ubheka, ake uzihlole. Awukaze udelele nje isithunywa senkosi. Awukaze ubadelele nje. Ngoba sinqoba ngaye thina uJesu. Athi abaseRoma 8:31, sesiyakuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, kubani ongamelana nathi na? Uma nje uNkulunkulu engakithi, ubani ongamelana nathi na? Yazi akho ngisho yedwa. Hhayi akekho futhi. Athi kuMose, ngiyoba nawe insuku zakho zonke, angikukushiya. Ashafanayo kuJoshua, athi angikukushiya. Njengoba nganginaye uMose, ngiyoba nawe. Uthi namhlanje kithi njengoba nganginaye uJoshua, ngizoba nawe. uJesu wethu uyathanda ukuba kanye nathi. Ngoba bazalwane, uma uNkulunkulu emingakithi, akekho ongamelana nathi. Ayekho ngisho yedwa. Ake sibalekele kuNkulunkulu. Let him be in your corner. Esazi sibhakela. Omunye nje ukawina-winiswa ukuthi usibanibani osekhoneni lakhe. Nawe ake wenze uNkulunkulu abe sekhoneni lakho. uNkulunkulu abe ucoacha wakho ozokutshela ukuthi jima kanje yenze nje. Siyothini ngalokho na? uNkulunkulu emingakithi, kubani ongamelana nathi? Ngiyacela siguqe sikhuleke. Akekho Nkosi ongamelana nathi, Baba, egameni likaJesu.
Hayi, akekho futhi esimbonanga ufana nawe, akekho futhi esingakufanisa naye nifanane. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Busisa lona loyo olalele, naloyo edlulisayo inkonzo, nolalele ku-YouTube, nolalele kunoma yiphi iplatform usinikeze yona. Mbusise, siyacela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Baba uNsibanda ovalelisayo, lalifa izulu uthi ube nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi.